Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-19 May. Guys, umankonyane-ke nangu la uyawasha izitsha ugirl, ibhode olukwebha ngathi linenkokho seli-clean kodwa kuyabonakala ukuthi udubele ey'tsheni kule engaphakathi kuyena. Uma wakhe uyakhuza uthi hayibo, akuhlale phansi uphuze inkomishi yetiye, ngeke yazi phela lezo zitsha zizogcina igeza wena esikhundleni sokuthi kube wena ogeza zona. Guys, akupheli-ke lapho. Sho kahle-ke umankonyane ukuthi lalela ma, mina angizukwazi kulo ngiklina la, ngiklinelani vele, klina lo muzi, anginanjabulo. Senginjengethoyizi elidala elimane lalahlelwa lenje, ithoyizi elisha elicwebezelayo uzethu. Hayibo guys, uma wakhe wamane omnikeza i-advice wathi lalela la, yabona-ke mntanami, izwa ngami ngunyoko. Into kumele uyenze manje ukusondeza uzethu eduze wakho. Athi ini soze ngayenza mina leyo nto. Kathi nginkosikazi omdala ngiphinde ngihambe ngincengana nonkosikazi omusha ngoba kutheni? Soze! Le advice yakho mayabheda. Ayibo guys, umankonyane sesuka lapho kugela wahamba waya eklinikhi eyokhuluma nomngani wakhe uMancolo. Semefika khona washo ukuthi hey mngani, kumabheketwane endlini. Wathi yini, kwenze njani? Wathi yabo usuku lomshado lazethu seliseduzane. Yabona nje angihlaliseki kancane nje, angikwazi nanokuphefumula kuloya muzi. Sifiso akanginakile nani. Wamane wathi nje uMancolo, lalela la mngani, awuhlale phansi sikhulume. Wathi ngampela wena awufuni lo mshado wenzeke. Athi hawu, wabuza ibhasi ibhaliwe? Angifuni. Wathi lalela-ke, kuzomele senze isiqiniseko-ke sokuthi le ntombazane le yakaHlongwane iyaduka ngosuku lomshado. Wathi ini? Hayi ngeke, kona ngimthanda uzethu kodwa hayi ngaleyo ndlela, aduke ngosuku lakhe lomshado. Wathi ngikutshela mina, yabona kodwa-ke kuzomele uyithathe i-advice kama wakho, msondeze uzethu eduza kwakho, asondele impela, ukuze mase seduka kungasolakali ukuthi wena umdukisile. Wathi wathi ngedlala uzethu thina soze sadlala uzethu, lo uzolahleka ngosuku lakhe lomshado. Imagine guys, umankonyane bevele eshilo ngayizola ukuthi bekokugcina uzethu amzwisa ubuhlungu. So leyo plan leyo akayinqabanga uNtombo. Guys, yey! Sesuka lapho wabuyela endlini. Umuntu nje onobuso obuncumile uGyawo. Phekha iwashing yakhe, ayifolda iwashing. Uyangena nje uSifiso Nkosi yami ubambe umoya, uyasho ukuthi eqala inkathazo cause phela njalo mase sebuya lapha endlini uyazi ukuthi uzothethiswa. Kodwa nje uthe sabamba umoya kanjalo kwathiwa lube njani usuku lakho sithandwa sami. Hayi, yazi ucishe wabuza ukuthi angizwanga umoya cause ubengalindele ngisho nanamagama amnandi aphuma emlonyeni kaMankonyane. Themethi uyabuzisisa ukuthi hayibo, ukahle kodwa yini udleni namhlanje? Wathi hayi baba, ngithi nje angimuzi usuku lakho lihambe kanjani nje kuphela. Wathi hayi luhambe kahle. Wena ukahle? Wathi ya ngikahle. Uyazi la benginesicelo baba. Wathi khuluma nkosikazi, kwenze njani? Wathi bengicela bandla ukuthi ungimemele uzethu azodla nathi ukudla kwakusihlwa namhlanje. Wathi uMangwane. Wathi wathi yazi bengifisa ukuxolisa, yazi indlela ebengiyiphethe ngayo nje, ikakhulukazi ngesikhathi esazivakashele ekhaya ibingekho right, ukuthi nami ikhanda lami kade lihlangahlangene kuleza iy'nsuku lezaya, kodwa ngiyabona manje ukuthi hayi ngiphambukile baba. Ayibo Sifiso guys, wahleka wavelela umhlathi izinyo. Wathi uyazi wena, ngakukhethelwa abakobheka ibona abakuletha la bathi kumele ubundlungulo. Yazi wena, hayi mani Mankwanyana, hawu ngiyabonga. Yey, ekitazeka indoda enhlizweni. Sesuka lapho kuSifiso-ke wahamba ngonyawo lonwabo ebhekele esibhedlela phela ukuyotshela uzethu iy'ndaba ezimnandi. Uzethu bekade esabhizi-ke ne-paperwork yasekliniki nama-patient emaningi eshaya ulayini elindele. Theme ngqongqoze uSifiso wathi hayibo, we-warrant officer kuBheka, ufunani lana manje? Ongitshele kahle kahle unayo i-warrant yokuthi lokhu wehla wenyuka la eklinikhi la ekhwambeni? Wahleka uSifiso wathi hayi cha, ukuthi nje ngithi angizozibonela unkosikazi wami phela sengimkhumbule. Wathi hayibo, nginenqaba mina ama-patient angilindile la emnyango. Wathi ngikhulumile phela noPhindile, wathi ngingangena nje ngintshontshe umzuzwana nawe phela angithi nalesiguli esizolandela manje asiguli kakhulu. Wathi okay kulungile.
Shuthi-ke kubalulekile lokho ufuna ukusho ungakhuluma. Wathi uyazi la Mangwane, nginesicelo la engisithunywe uMaNkwanyane. Wathi uMaNkwanyane? Wathi wathi ucela ukuthi uzivakashele namhlanje kusihlwa, uzodla nathi isidlo sakusihlwa. Wathi uMaNkwanyane umema mina? Hawu ngeke, angeke, angiboni ukuthi kuyisu elihle lelo. Phela lo muntu bekade sihilizisana kabi naye kungekudala lokhu. Akukapheli ngisho iviki engithuka lo muntu ethi mina angifuni ukukuzalela abantwana, engafuni ngisho ngisize umpendulo. Manje usezongimema for isidlo sakusihlwa. Angeke, kukhona okungahambi kahle lana. Wathi awuyazama boMaNgwane yini manje? Angithi sizama ukwakha ukuthula nje ekhaya. Hayi uZethu guys, lamtshela igazi la kubo ukuthi no, kahle uzofaka ogibeni la. So uhambile kuSifiso, wabuyela endlini kuMaNkwanyane. Fika nje ubhocabela ubhuti. uMaNkwanyane-ke lapho yena ubhizi ulanda ophepha 3 ophepha abahlukahlukene ngombala, o-yellow, o-green, o-red. Ugirl ufuna ukushaya u5 colors for idina yakhe benoZethu. Washo-ke uSifiso ukuthi ngikhulumile noMaNgwane la, unqabile ukuza. Hawu, wadangala-ke guys uMaNkwanyane. Wathi yazi phela uke wamtshela kodwa ukuthi ngifuna ukuxolisa. Wathi ngisho konke ikona nje ukuthi umane wangabona engathi yisu elihle ngoba nisanda ukuxabana. Wamane wahleka uMaNkwanyane athi hayi kulungile baba, ngiyabona kona ukuthi nami ngigagamelile, angeke ngimnikeze isikhathi athi kwehla kancane umoya ngoba ngiyabona ukuthi nami inhliziyo yakhe ngayiphula yabo. Wathi hawu awudiniwe? Wathi hayi lutho, ngiya-understanda baba, futhi nosuku lomshado sathe ukuqhela, so sizoloke suphosa nje umqhakazo, mhlawumpe inkukhu izogcina isondelile ngakona. Guys hayi asazi. Shuthi-ke uSifiso-ke waphinde wachazeka ubhuti ukuthi oh my gosh, nkosikazi wami ukuqala yazi uyimisele ngokuthi athelelana amanzi-ke nonkosikazi wami wesibili. So konke-ke kwahamba kahle-ke for uMaNkwanyane. Bamnikeza ihagi, bamthembisa uMaNkwanyane ukuthi masefikile uZethu la kokubheka ayikho into ezoshintsha kubudlelwane bakhe naye uSifiso. Bamculela iculo elifanayo-ke guys. uMaNkwanyane usike walizwa lelo culo, kanti-ke yize uZethu bengakahlali ngokuphelele laphaya kokubheka, ubekade emziba nje literally. So vele uMaNkwanyane uyabona ukuthi uqamba amanga uSifiso ukusho nje lokho ukuze abrasheke ugirl, awuthobe kakhulu umoya, amukele uMaNgwane laphaya emagcekeni okubheka, yonke into ihambe kahle for uSifiso noZethu. Kodwa nje leyo ukuthi akukho into ezoshintsha, kuvele ushintsho selukhona futhi olukhulu kabi guys. Bayambhuqa la uMaNkwanyane. So asazi-ke guys ukuthi ngampela uZethu bazomthumba yini inkosi yami uMaNgcobo benoMaNkwanyane ngosuku lakhe lomshado. Sesizohlala silinde sibone ukuthi isiphetho sizoba njani guys. After lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile, ngiphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-19 May guys. uMaNkwanyane-ke nangu la uyawasha izitsha ugirl, ibhode olukweba ngathi linenkokho seli-clean, kodwa kuyabonakala ukuthi udubele ey'tsheni kule engaphakathi kuyena. Uma wakhe uyakhuza uthi hayibo, akuhlale phansi uphuze inkomishi yetiye. Ngeke, yazi phela lezo zitsha zizogcina igeza wena esikhundleni sokuthi kube wena ogeza zona. Guys, akupheli-ke lapho. Usho kahle-ke uMaNkwanyane ukuthi lalela ma, mina ngizokwazi kulo ngiklina la, ngiklinelani vele, klina lo muzi, anginanjabulo. Senginjengethoyizi elidala elimane lalahlelwa lenje, ithoyizi elisha elicwebezelayo uZethu. Hayibo guys, uma wakhe wamane amnikeze advice wathi lalela la, yabona-ke mntanami, izwa ngami ngunyoko, into kumele uyenze manje ukusondeza